Akani kuyele phansi. Ngithi kwisona maskandi esimeni sabo lesa sokubona. Maskandi lekini. Basathi maskandi thina usilayo basket. Hayi lo dlala nge-keyboard. Sifuna ukushintsha kancane indlela umaskandi abaperforma ngama-artist. Le nto ama-CD encane ukhona ubatshele nani phambi kwabo. Ngiyaxolisa bakwethu. Ngizonikeza ithuba lokugcina kule. Masibuye next year angifune i-CD. Mawubona kalungi ngithi ngiyakufonela uhlale phansi. Angeke phela senze into kodwa sonke. Senze umcimbi wamaskandi sonke odlala ngama-CD nala idanda futhi ngama-CD. Ngizonisethela-ke ithoni niyazwa. Ngibatshela uPaulina. Uzozwa Sunday. Uma ungasazi isidingo usizo uzosibona lapha. Ngifuna kunabantu engizobakhetha bazona full band. Bese uqale bakuye-rehearsa. So that event ka-Sunday ayizokufana nokwejwayele. Ayizokufana futhi uma ungenzanga kahle ngalokho elibekushilo. Ngizokubisela eceleni ngithi wenzani. Ngithini wena? Akufanele kwenziwe imaskandi umcimbi wamaskandi somewhere siphinde sowenza la idala. Kufanele senze umehluko. Why senze into enziwayo? So-ke sifuna ukuzela ngalokho nto encane ukuthi nje akeni kulungisa. Akeni kuyele phansi. Ngithi kwisona maskandi esimeni sabo lesa sokubona. Maskandi lekini. Basathi maskandi thina usilayo basket. Hayi lo dlala nge-keyboard. How? Ngizogcina gospel ohlonzi la gospel. Hayi maskandi. Nabo futhi abe-gospel ngibakhethile abathile. Ngibatshelile ngathi this is an experience. Kufanele uzokwenza into ongakaze uyenze. Into ongajwayele noma ukuyenza. Ungene nje ukiholo upractice. Uzilungiselele ukwenza into ongakaze ukwenza. Aphiwe mntanami ngisemncane-ke sisi. Sendisikhathi sonke. Uma uza la Saturday awulethe nje into ongazi uyenza. Into nje ongazi uyenza mhlawumbe ukufika kwi-event kuthiwa 5 minutes shaya uphuma. Kanti ngizokunesikhathi sonke ukuthi uma uwatsho ngathi khona ngiphethe okuhlukile engaze ngikwenza. Angicela ngenze ithuba sokwenzela isikhathi because it's an experience. Ingalo sizokwazi ukuhlunga ukuthi le event ungasimemeza Facebook kathani bese akutshela ukuthi kodwa uma sizwa la akufana lento ofuna uzoyenza la. So lezi sikhathi ohamba udlala umsebenzi wakho uma uthi khona umculi ofuna ukuzolontsha into yakhe la sokutetela because sifuna ezinjalo ngakithi ama-event maningi kakhulu every weekend. So like want something special. We can't go to this event and July experience, but we don't experience everything. That's why you know for total material, that's funny better. So this event, so you police every year, see a face out to be singing live and it's a full issue on our event and then actor. You have invested a lot of money here. Must catch sound. Is a sound and stage, so the show we spend more than $1 million because we want equality. So Nabatul Mabes are seven most good to tell Gucci. The way we get this cut by themselves. We often move to us in Ketamant, one another with the corners of when we are feet to the way we experience. Namba ndivila mlifuni umuntu ongasebenzi kuno TikTok no Facebook kuna yonke into asikasibone ukwenza ivideo uzirehearsal ukuthi uyarehearsa umsebenzi wakho but ufuna uzala no we can't do that bakhona abazabenza please go there la so ke umsebenzi wethu sizoshintsha elokho ke sibenze umculo azi ukuthi there is one event enzeka la eDandi ngoJuly so ake ngilungiselele yona phela. So ukwazi uqualify uzosebenza lana akukhona esinoselebenza sikubona hayi umuntu othuka abantu kuzizokuzokula la
We respect this community la eDani. We respect our magnificated then. Thina ikwazulu la. Awukwazi ukuphila nokwenza lentingi uzocula la. Now, kade ngitshela omunye ngombone ephendule into Facebook ngathi ngizodonsa ucarpet mina ungazela. Uma uzocula la ngizodonsa ngempela ucarpet. Awukwazi ukuphuma kanjalo Facebook. Uzocula la ufake ipost yami lapho uzophendula abantu. Ama-customer akho ngidela nama-customer. Uke bangibuza omunye wonke wayendaba ama-comedians singawabizi. Ireason nami yodwa ngama-comedians. Ngifike uthenga ithikithi le-VIP uzohlala ugqoke kahle. Avele adile igqoko sakho nje aqonda nesigqoko sakho nje asibi. Ubani othena sibi isigqoko sakho. So uma ngase balungisa lona ukuthi abaphephe umsebenzi wabo bazohlekisa. Not because I'm a sham or a guest. I respect them a guest. I'm a woman to social. So that is why I come comment that I analyze our pool. I went among workers. Yabega, would go ban in a seminar. This is Japanese. Ulan de Ranges of this country. Not go to Boko right. No trouble back time. And no mass of trouble window. Because mama kreta la ucula ndemani isana umphakathi ukuthi umsapho ndemani umbizo tazosidelela belamthini which mina respect umzi yakhe midala la kodwa mina ngileke ngiyona ngavuka la idala. It doesn't matter to me. So whatever I do like that, I must respect abantu abangenzela. I remember ngifika la ngisikhwama esisodwa ngathi njola la. So I can't do it no matter. I guess it's going to be a ish. Yeah, but Mama on time and on support time. And I understand the thing. Corner, go and alive. Ye to Tina Mascat, Bancola, corners of a chooser. Kule event Sunday abona bonke abazama ukucula live live ikaMaskandi uyaye challenge kancane abona wonke umuntu ongawenza ngoba ukhuluma ikakhulukazi uma ngabe u-outdoor uyabo. So ngifuna ukufaka isicelo kuqala ukuthi amabhiza akho cela ukuthi uyiphathele wena unganiki umculi imali ukuthi ayikhokhele ngezana. Lokho ngisho ukuthi mhlawumbe uzame ukuthi kube noma 2 weeks ogcwele umculo okhethile ukuthi akufuna live every day. Inkinga thina siyethanda imali futhi siyafuna uku-invest emsebenzini wethu. Uma ngabe uzonika mina imali othi ngiyokhokhela ngezana ya 10 days ngizoyikhokhela u2 days mina ngibabe wonke no 8 days because phela kunemali ngakubili. So uzinto yakho ibe right sekucela lokho amarezana uyibambele wena ukuze yebo ukuze abantu ozokubakhethile ukuthi benze leyo nto ube nesiqiniseko sokuthi abakuyenza ushintsho umqondo ngenhlabathelo kalive ebese okwesibili ngicela ukuthi uyenze kahle research before ukhetha abantu. Akhetha umuntu encane ngoba mhlawumbe kuthiwa hayi useneminyaka ewu-10 ecula kanti mhlawumbe usubile ngokufona iminyaka ewu-4 ecula ukucula kangcono live noma uyenza kangcono live performance kunomuntu encane. Iyona into ebengiyisukumela ukuthi ukulazi kaMaskandi awukho lula futhi akuyona into engenziwa inoma. Abantu abazobe becula live na Sunday iband ya ibhizi ya rehearse manje siqala ya rehearse ngane almost 3 weeks before kungene ngale check iband kuqala ukuthi bashaza online ngeke kodwa ngishintsheke mase support zingoma sokubimba lapha ngathi njengokusho nje ngiyakwenza ngikhethe iband yodwa. It doesn't matter we has them or we hasn't because it's ukuzama ngisayintroduce safunisa. It's not going to be something sense ezokwenzeka ibe yinhle kusasa sizonikeza nesikhathi because siyafuna mina umsebenzi wami I'm not pushing anyone. I'm poor. Yeah, encourage.
because amandla ngizoba nawo ukuthi uma uzozoyizela nge-backing track ungawufuna u-2 rand, but mina ngiyakutshela ukuthi ku-4 rands ngifuna uwenze live because I know i-band kulibiza malini. Mina ngazi ukuthi lead-guitar ibiza malini, bass gig umuntu odlala ngazi i-band with edlalayo babiza malini. So that one ngiyabonga kakhulu, but nje very careful ngalona, kodwa I'm not gonna push abantu kakhulu because ngiyazi it is a new thing abantu fanele bayifune. Ngiyathanda leshilo ukuthi u10 years uthi uzobona ngasange ukuthi angihambi nomnyaka, uzobona u10 years uhleli phansi ubukela ingane nakhona futhi abesengibakhethile uma kwenzeka uma sengiyenza amathashapu ngizwa kulungu phela into bese asenze yena mfowethu abe uhlale ngapha so besibona ungathi akulunga. You understand? Uma uzoregister live udinga i-band one, kube nama backing vocalist angene wodwa ukuthi masiqedile ukhatholetha umuntu ozolida ingoma khona uzoba nesikhathi. Manje uzobafaka bonke bawuqinga ngesikhathi esisodwa, you can't get what you want. So nalokho abakwazi abanye sibafundisa. So ngiyabonga ku-advert thing, you are spot on. Thank you. Okay.